mina ngithi mina ngithe ama 70s Nama 80s. Ngathi ngithe mina okay ngithe is like ngithe 90s 2K Kamla ngase ngithi 80s 70s fuck you yabo. So ke no mfowethu no amancoko nje lapha besikhuluma ngomculo ukuthi umculo wama 70s nama 80s akwazi ungisebenzele mina ngalutho uyakwazi ungisiza ngalutho ngoba sebenzele obaphuze ekhemisi noba umfazi omnyama omqashiyo Ndlovu nabo bonke obaba abadala kodwa lo ushuni mina akwazi ungisebenzele wonke nokuyibonga ukhuluma indaba yabo akazi kungisebenzele yabona nganguphoqa empeleni yabona ngicacisa lokho mthi umculo wama 70s and 80s akazi ungisebenzele ushuni ngamaskandi loyo ongisebenzelile lona ukushaya umaskandi ngifeatureishe abantu abangama 2K abanye abaqhamuka kulokhuzana kumapiano nakwamanye ama-genre njengo Mahu Olwandle Nkulu ngiphinde futhi ngishaye ingoma noNomcebo mina ngikhanda ilegacy yami angixabene nomaskandi anginankinga nomaskandi kodwa bengiveza nje lokho ukuthi no nami ngiyiphawulele phela kade mina fanele ngaphawuli ngoba nakho ngenza ama-fill up emdletshini ngoba nakho ngihlukanisa unyaka kufanele ngaphawuli nabengazi abantu bacuphana yabo.